Nkosinathi the poet. Uthe vuka, vuka, bekusho ingilosi kumina phakathi kwamabili ithi vuka, vuka. Eceleni kwayo bekuhleli salukazi sami, intombi ezala uma ongizalayo. Ngivuke ngahlala phansi sakuthandaza engathi bengiphahla. Uthi, mzukulu, namuhla ngizanga ngokubi, kepha ngizosindisa impilo yakho kanye nekhono lakho, ndodana. Uthi umbheke umalume wakho kule nyanga, kumele achithe igazi ukuze kubuye umnotho wakhe, ndodana. Uthi nale mali anginokunginikeza yona usuke ethenga impilo yami kanye neyomndeni wami kahleni. Kanti kuyenzeka yini umuntu avele kahle phambi kwabantu kanti ngasese wenza okubi? Akenishoni lamathwasa agcwele iKZN yonke, ngaba yaphilisa noma yabulala? Akenishoni mina ngitholeleni ugobela mumbi, ngifuna ukwegeza amathunzi amnyama ngisithile. Uma ngilele nginokuphupha ikusasa, uma ngivuka ngivuka kusangayizolo. Benilona ingitshela ngempilo engconywana engifanele kwayona leyo mpilo ayifuna ukufika kumina. Abanye banokungitshela ngamaphupho angconywana abanokungiphuphela wona, kwayona la maphupho nanamhlanje awafezeki. Uyazi nini nihlulwe kokungiqapha nisaphila, kepha mase ningale kwethuna nicansi ningabheka mina kahleni. La ngisuka khona sekukude kakhulu, kanti amanxeba kumina maningi kakhulu. Kwawona lawo manxeba kumina abhibha mihla namalanga. Hey, emaphupheni ami sengiqale kube isiqalekiso-ke manje, ngoba njalo uma nginiphupha ninokungitshela ngekusasa, kepha nina nikwazi ukuphendula lelo kusasa kube yinamhlanje-ke ongconywana. Edlanjeni sami anginalutho, kepha nginawo amagama engingawasho kunina, nina ngifezeleni ikusasa lami. Ngilo la ngiyakhuluma nabo, abafuni ukungiphendula. Tshelani mina ngani ngihlalela ukuhlukumezeka? Angithi nini yinina impilo yami nje, angithi nini. Abanye uma ngibabuza bathi uza abadala ibona bayazi kahle indaba. Inkinga kwabona laba abadala bahamba bashiya sisodwa sisele sumdlezana. Hey, omunye uke wakhala ngowabethela kubo engamcelanga, kanti kuleli ikhaya sengathi khona owabethela singamcelanga, ngoba mihla namalanga kunokuphunyuka izinto esisithi sibambile. Mina-ke nginokuphunyuka kwakhona lokho engithi nginakho, kwanona leli khono lifuna ukushabalala. Hey, impilo sengathi isemgibeni wokuyikhunga impela. Ngiyabona ngike ngabamba ngayeka, ngavuka ngahlala phansi, ngavuka ngahlala phansi, impilo ingavumi. Ufike kube umndeni othi uhamba phambili ekugcineni kwakho konke, kanti iwona lo mndeni okujika ukuphambanisele. Bathi abanye mabesho kahle bathi inkinga isekhaya. Thina abanye kwalona lelo khaya sifisi nanokubuyela kulona, ngoba uma sike sabuyela kuyona sivele sifane nedede engahlala impukane kwayishela. Impilo isilethela amathunzi amnyama kuphela-ke kuthina. Ya, kusi mfana, ngiyakuvuma, ngiyakuvuma. Qhubeka boy, pick it up boy, unga-give up mfana.